Amen. Ngoba kwaJesu bazalwane siyashadisa. Asihlalisana. Yeah. Asilekelelana sikhiphe isibazalwane siyashadisa. Awu amen. Phela umshado bazalwane yinto enhle. Asuwebi bazalwane, asuwebi. Cha, asuntshontshe shwala, asuntshontshe. Yeah. Yeke iphone board, asuntshontshe umshado, ngikhuluma ngizoba ngikhuluma. Ngikhuluma nanobabili, asuntshontshe. Kodwa yonke into esemshadweni siyenza ngokusemthethweni. Indoda yalunguze ekhaya nje ubusulungizile, ivekhiphe zonke izimfanelo, mase ipheleleke izimfanelo, bese kiwa ke emshadweni. Sebebusiswa abantu. Awu amen. Lithi neBhayibheli uNkulunkulu wabenza bobabili. Waseyababusisa. Ngoba niqala ukwenza izinto zemshadweni isibusiso ungakasitholi. Awu amen. Haleluya. Cha nje bazalwana injalo nje akukho ukuyigqokisa injalo nje ihlazi injalo. Yeah, iminjalo. Amen. Lesa shingaza yona. Yebo lesa shingezwa yona kwami. Injalo nje ihlobo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Umsebenzi omuhle kangaka. Bengizofisa nje kancane sibuke ivesi. Angishumayeli bazalwane. Shiye isimo seweather nelokhuzana nesikhathi bazalwane niqaleke late. Kodwa nje ngoba phela yonke into kwaJesu bazalwane indlule ezwini. Uzosixolela amangasonto bakithi. Konke kwaJesu bazalwane kuqala ezwini kuphelela khona. Kafushane nje. Sofunda kwaseFilipi chapter number 1. Sofunda uverse number 3, 4. Bese ngifundela u6. Olphethe masinyane singabe sachitha isikhathi. Chapter number 1. Verse number 3 and 4 bese uba u6. Kufundeka nje kwaba seFilipi chapter number 1 verse number 3. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke ninxusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini verse ngethembile ngempela yona leyo nto ukuthi awuqalile umsebenzi omuhle. Lalela uthi ngithembe ini? Ngithembile yona leyo nto. Ukuthini? Nkosi yami owuqalile. Bengizokhuluma ngalona owuqalile. Awulifunda uliqede. Ngethembile ngempela yona lento. Ukuthi owaqala umsebenzi umsebenzi omuhle kunini uyakufeza kuze uyaqeda kuze kube ulusuku lukaKristu Jesu ngoba aqala izinto ezinhle kodwa aqala uJesu kuqala. Lesi isithelo sezinto Nkosi isithelo sokuqala kuJesu akubesene kuvela izinto ezinhle. Ukuphola bazalwana ngikwazi naloko sekhona namhlanje abantu bemenyelwe izintweni ezinhle. Kodwa indaba iqala kulo yamuntu othi uJesu igama lakhe. Kusekufika kulezi zinto ezifana nalezi. Angishumayeli wehlobo sengishilo ukuthi bazalwane. Uthi ngifundela ogcina. Ngithanda ivesi. Kufundeka kanje. Ngethembile ngempela yona lento. Thembile yona lento. Ukuthi owaqala umsebenzi omuhle. Kinina uyakufeza umsebenzi omuhle kobani kinina uyakufeza kuze kube ilola suku. Awu amen. Sikala Jesu bazalwane bese sithola izinto ezinhle. Asiqali ngeinto ezinhle. Noma singenele endlini kaNkulunkulu kuzotshontsha izinto ezinhle. Asingenele kwaJesu bazalwane singenele imishado. Kodwa singena kwaJesu singenele uJesu bese kuvela izinto ezifana nalezi. Asingeni kwaJesu ngoba nakho sifuna imoto. Kodwa singena kwaJesu ngoba sifuna uJesu imoto bese ziyalandela. Awu amen bazalwane. Aqala izinto ezinhle kodwa izinto ezinhle sisithola sesiphakathi. Kodwa mhlawumbe nje nokuqhamuka sebuphakathi. Nethemba layo ukuthi lo uqalile. Umsebenzi omuhle kimi. Ithi iBhayibheli yakufeza kuze kube sekugcineni. Bazalwane ngishumayela egameni likaJesu ngiyambonga uNkulunkulu. Ngawo lamazwi bazalwane sekuqaliwe. Haleluya sekuqaliwe. Uthi nginalo lelo themba ukuthi uNkulunkulu uyawuphumelelisa. Kuze kube nosuku kaKristu. Siyayibonga bazalwane inkosi. Amen. Namangazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele namangazi ngiphunyuke kanjani
uNkulunkulu bazalwane. Sibonga uNkulunkulu sekhulunyiwe kuqediwe. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe elikhulunyiwe namhlanje ntambama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Socela inceke inkosi umphumisa ucela impilo ezengaphambili avale inkonzo. Amen. Thembelona amazulu Yesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi ukuthi amazulu athembe lona. Nathi Nkosi semhlabeni sithembe lona. Egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Sikuphakame Nkosi Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kangiphi permission bazalwane kunalento ethintekayo kumina. Yabona kunalo luhambo lihanjiwe saze safika la. Kodwa khona lamazulu. Yeye siwathembile sinanyakazi. Esithi masihleli kuona sithi asisabi lutho. Ngicela siphinde nje bazalwane usukume emthanda. Uthi amazulu athembile ngegama.
amen. Angiqondile ukwenze njalo. Ngiyazi abantu sebeyathunukala, amen bazalwane. Kodwa hayi angiqondile ukwenza njalo, bengisukuma nje ngithunywa abancumalo bazalwane. Bathi bacela bazalwane lapha yawo ngaphambili. Kuno kudlo sekuseviwe. Abazalwane nje ngizocela ukuthi basukume bazisize lapha ya egameni lika Jesu, bese kuyacela ukuthi umphakathi wakithi osupporte kangaka siyabonga kakhulu kuwona nomndeni wakwaNxumalo ngokukhulu kwethu abakubona Nkosi yami. Siyabonga bozwidi bomkhatsha bosothondose ngegama lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu anibusise nazo zonke ihlobo bazalwane nomndeni nje wakwaShwala bakithi ukumthwala umntase, amen bazalwane. Umntase ke kumina lo, amen bazalwane. Athe sekhala ngithi qina ndoda siyaphambili, amen bazalwane. Ngifuna ukumosha isikhathi sekukhulekiwe sekubongiwe sekwenziwe konke. Ngicela nje niyisize bazalwane lapha ya Inkosi yomusa nibusise, haleluya. Kodwa ngibona ngathi kunalemvuselelo khona uvumelana nami, amen. Kunalemvuselelo kufanele ibe khona bathina bazalwane, haleluya haleluya, amen. Yo.